Sihamba nalo namhlanje. Iqembu sihamba nalo namhlanje. Iqembu esihamba nalo namhlanje ingane zakwethu sonke singama-South African, sonke singo-taxi driver, sonke singama-security, sonke si-age of 35, sonke so-truck driver, sibaningi ungathi uma ngingakubalanga mhlawumbe ngishiye ngamabomu. Iqembu esihamba nalo namhlanje i-MK. Iqembu esihamba nalo i-MK namhlanje singo-taxi driver. Sengilikhiphile ukusuka manje kuya phambili sezizokhala waya waya. Angeke nje kufanele lokhu. Hayi bangahambi ngoba beluzile. Lalela. Nanti iqembu esihamba nalo namhlanje. Yilo leli. Sihamba naleli qembu namhlanje. Mhlawumbe abantu bonke bathi ngikukhulumile. Sikwamukele emkhontweni wesizwe. Thatha umshini wami. Kamera kababa. Mshini wami, mshini wami. Mshini wami, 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 uyangibambezela, mshini wami, mshini wami, mshini wami, mshini wami, wena uyangibambezela, mshini wami, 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 mshini wami.